Hayi mama, oje ungibona khala kanje. Ingicabango usuku lakusasa mama, ziyakhala kusasa. Iyi-7 phela, aphuma umphumela. Hayi bo mthunzi. Musibungitshosa usivukile masinyane nje. Hayi mama. Azini engithusayo la, angifuni ukuthi naye usuze ucabanga kakhulu. Mama, njengoba senza u-matric, phela besenza u-matric, hhayi ukuthi besifunda u-grade R. Asisabuyeli esikoleni besiqede. Abantu abazi umzima elidlula kubo. Naloyo besilokhu sifunda, abazi ukuthi besilala noma singalali, kodwa nje mama bancane abantu abasithandela iy'nto ezinhle la, ngathi akuboni lokho. Iningi lilindele ukuthi-ke na-ke lisitshele iy'ndaba zethu masiqeda la. Akuyiyo manje into eyenza ukuthi ngithuke mama. Hayi kodwa mthunzi phela sona sami musukukhathaza. Yabo nje mina nawe sizoya nje kude kabi. Siyofunda evasithi soba u-2 singahlukani nje ngokufunda uyazi nawe. Hawu ungakhathazi. Kodwa mama usungibisa ngalelo. Ulibusa phela likaqwabi. Hawu. Hayi we mama ngikutshela. Kahle hle we mama ngizohlala emazini yakho. Ngizowathemba lo mama ngoba cha. Ubukhona yabo mangathiwa ngifelile. Shuthi konke obungifihlela yini. Sifunda kangaka. Asibona. Asisho mthunzi yo. I can't imagine ngizofika kuphi. Sihambe nje sivibe sifunda sonke. We mama. Baba inhliziyo ngathi izophuma ngomlomo nje njengoba kusasa kuphuma ama-results. Hawu ngiyakuthemba mina ntombi yami. Ungakhathazeki nje uzophumelela. Ngiyathemba nokuthoma ngeke nje ngize ngibuthi gqothi ujahele imiphumela lezophuma kusasa. Hey. Hayi. Ngoba phela akufuneki ujahe kakhulu ntombi yami ngoba phela noMadevu lapha uvula ngabo 8 uvula kudala phola nje mntanami mina ngiyakwethemba. Hayi baba ujwayele ukushesha avule yazi makuphuma imiphumela yabantu. Oh, uyashesha ukuvula. Hayi kodwa ngiyakuthemba ntombi yami, ngiyakuthemba mntanami. Themba kakhulu lapho ungakhathazeki. Uzinikeze nje ithuba nje lanele, ungabi navalo, ungathuki ngoba mina ngiyakwethemba, ngiyazi nje na kanjani mntanami ngendlela engikuthembe ngayo. Hayi baba ukhona intombazane ekuthiwa isiqinqi la ngaphandle, ukhona lo wazungu lengihlezi kutshela ngayo ngithi uhlaniphile. Hey, konje uke wangitshela ngale ngane kaMazungu. Hey. Hayi le ntombazane baba kukhona isho yedwa ilandela ngemuva ihlaniphile. Hayi kodwa mntanami ngoba kade uzikhandla nje ubusuku nemini ufunda nabangani bakho, ngikuthemba kakhulu ngane yami, ungakhathazeki. Hayi ngiyakuthemba. Futhi ke uzophumelela noma kanjani. Lento engiyifunayo ke la ekhaya. Lento engiyifunayo la ekhaya ungabi navalo mntanami, uzophumelela. Baba kusenani kodwa solindela kona lokho kwakusasa. Ashela insizwa umZulu uyabika amagama amnandi ngavele ngathatheka. Nashela insizwa umZulu uyabika amagama amnandi ngavele ngathatheka. Sanibonani guys. Aw my sister from another mother khamba kanjani? Hey, ngisatshela umama nithini umfana. Hayibo, bemthunzi, ungasho liphinde phela le. Uyabona nje kwami inhliziyo kugida amahashi. Awufede wena. Bafethu, ngaze sengifisa ukuthi kusasa ngavuka kuthiwa yonke into isidlulile ingeke afana ngithukile fana. Ayi kodwa ihaba nani. Hawu just relax guys, uphasani sonke. Hawu yini? Okay, baba yini ke guys? Okay, hayi Waza kuqhumisa. Usasifakela nesingisi sesiyaphi nje? Sesiyaphi? Ngani? Usho ukuthi wena usazi ukuthi nje lengane ithanda ukuzenza isicicici. uMrs Perfect nje we-English. Phela nje le ngane nesingisi esibhorayo. Yazi inkinga yalikhona mngani. Inkinga yalikhona ukuthi usuka zale nto ephezulu ekhekheni kanti lento engaphansi esikhokhweni. Uyanginyangisa nje uqala move futhi. Wemngani, lalela phela. Cha nje sesingabadlela umona. Ayisebejolile bo umthunzi, uRoma noJuliet bala endaweni futhi nje ovala. Kodwa ngiyakuzwa ke mnganami. Kodwa phela ke unyakozayo lo kiwe amavava. So impilo iyaqhubeka yimini. Uqinisile ke uqinisile yazi impilo iyaqhubeka. Lalela phela yabo leva sithi kuthiwa kunamajida ayihit amadoda amahle. Ucabanga ukuthi umthunzi uzoba yini? Uzosala nje bazomshiya nje bazobona abangcono. Ene yazi nje isono nje ngalomfana ngoba uzovela nje ayibulala inkosi yami, uyayifela ngolokhona uzovela nje ayibulala straight uzovela shona. Awe mama ngani isono.
lengane nje yalanga ibona ingcelo kunawo wonke umuntu la endaweni. Ngani la ngimazi nje usutshela nani uma uqala nje mubi uyangibhora nje yabo manje angithuke mangathothi nje ubuye bafane nje lo kumanje. Yabona zobuhle lokulonyaka koba inhlanhla impela inkosi impela ephasile. Angeke aze aphume ngamalengiso njengenjwayelo ungafa. Wona umuntu uzophasa yini? Ayenza phasa. Yabona nje lo mngani mina ngi-expect uD yazo mngani. Lengane nje ngoba ibhizi gijima sana bafana nje njengamanje. Mina ngibona ukuthi uzophuma nangawo lo D loyo. Kodwa ngoba nakusasa imphumela iyaphuma ayisoke sibone sisi. Nanka amehla kakho umbombo. Yabona mngani angazi noma lengane ixhikelwa isimila kakhulu yini noma angazi. Yabona nje abafana nje. Ngicela bona la ekhanda mngani. Bacela nje la ekhanda abafana lengane. Futhi ngoba izoyivarsity. Lapha baningi abafana futhi abafana bahle mngani uqala ubabona uyabona nje. Sofika ithola umfana omunye. Basimshaya njalo umfana. Lathi naye njengamanje ubebhizi ehubhana naye nje manje mkhani. Mina uqala ngibona ukuthi bayithanda lengane abafana kwaphela yimbi. Nangendlela nje structure sakhe indlela amengayo. Hey, umiso komoya omubi nje umqondo ukuthi uzikhatsini. Hey mina ngicika nje lengane. Indaba yalengane nje yangicika. Ngani? Besikhuluma ngephepha ke mngani. Mina ngicabanga nje uve ekseni, mhlawumbe ngo5 yabo. Ngibele ngivuka nje ngothenga iphepha. Ukuba zilenja izinjani ngani? Angisiboni nesidingo wezobuthi ungazuqake nje umosha imali yakho. Lona ngeke azaphuma ephepheni. Kodwa uyozwa ngesililo ngapha kamakhelwane wakho ukuthi hayi ngathi akuhambanga kahle. Kodwa mngani phela kumele ngibone. Phela ngithi ngifuna ukubona. Bolo. Hawu mthunzi mfowethu velapho. Ashasho velapho vele kabi yami. Asawazi lezi insuku phela wena. Umuntu akabuza ukuthi uhamba pha ngaze nengibulala emathethe ngibuya ngapha kumama ngoba yini nje ngitshela. Kahle kahle boy ayithanda le mpahla yakho ne. Usuzukhetha yona ukudlula thina amajita akho. Yayibona futhi nenkabi yami ithathekile nje ubona nesimali iqhamuka leza. Yangani bafethi isiphethe ngesiqalo kumina manje. Lekadingeka bafethi ukuthi uyithole nalapha. Hayi indaba yenu ukunkushana into ezinothu. Hayi. Ayivume le. Lengane kahle kahle mthunzi ungabusayiyeka boy iyakuthanda phela le yangane leya. Hayi lengane mfana bethi ngeke ngiyeke mina ngikutshela nazi. Lengane bethu iziningi izinto eziyekile. Nami bengikanga ngapha ayi amadoda lengane isiphethe nesiqalo madoda. Le football yabona wena uke waba inja yamagebhula. Inja dog yabona. Buwe phela ukubamba ngapha nangapha. Wazi mina. Ayibu kahle wena usamwazi lo. Akawazi ukujwela nentombi yodwa usazombona uzobuyela kule mqondo wakhe wakudala. Inja kamgebhula le. Kufanele ukuthi ngibhekeni kahle. Amashito ngisesiyena la muntu iphethe edisha le ngathi nelibona. Fujani kahle amashito iphethe edisha le. Le mama lo yabafethu ngifa lapha apha khona. Sofana ndawonye lo yamuntu. Ngicela ngibhekeni kahle manje. Isamashi ngathi sasiyala. Ngiyathanda into yeni inhle ne. Injalo. Futhi ayidingeke koniwa mfethu. Qhubeka uyibambe kanjalo na. Bese neke unkonkoshelana ke nini. Jolini. Awuze ubheke. Ende ngeke ngezwe ndlebeni ngathi khona yedwa ubambile ukuthi nje lo muntu ongayazi indaba. Kodwa ngizomchazela. Hey, anjani? Wena uvela? Hayibo, sengihlolambo. Unembaba nona uzongitshela ukuthi ngiqhamuka. Kade kubuza lo ma, ufuna ukuthuma wena ukho. Hey phela ngiphuma kaYabongo. Hey, suqamba manga wena. Phela mina ngiphuma store mina. Hlangane nayo abongo. Naye bengibuza wena. Hayi phela wesiyanda, angeke ngizwe ngawe mina. Hawu, uzongitshela ukuthi ngenzeni manje? Uhlangana phela nokuthi ngiphuma. Hayi ngeke wena. Hawu uthi ngiyeke. Kodwa uzomthola kahle ma. Hayi, okay phela. Kophela ukuphapha lo kusasa. Yaphuma umphumela kaMatric. Hayi, so ke sibone ngemuno. Yabo ngoba mina kusasa ngizobe ngiphuma ngama-flying colours sasephepheni uzobona. Yawazi uthi uyafa phela wena. Hawu, lutho ke mntama. Ayikho nje ngisho lapho. Hawu khohlwa impilo. Kusasa. Depois.
Siyabonga Jehova. Ngiyanibongisa abantu abami. Hawu ngiyabonga abantu abami. Yey siyabonakala ke manje umsebenzi ade nihambeni unyaka wonke esikolweni. Mama. Hawu ungimangazile umngani. Nawe mngani ke nje uvele wasenzela ezinye izinto this time. Ushaye ngo-A aba u5. Ngiyangibongisa mina mngani nami. Ngiyakhalalisela mngani nami. Ngiyabonga kakhulu mngani wami. Kodwa nawe uyazi nje usebenzile. Ukuthola nje udinto into enkulu kabi leyo sisebenzile mngani wami. Mngani. Ngiyanibongisa abantu abami ngiyayiqhenya nje futhi ngani enikwenzile kungijabulise kakhulu ngiyaqhenya ngani. Mngani wami angibelieve mngani. So mngani nami yo. Hayibo. Ngiyini sebenzenjani? Sikusuke mngani uthume. Ngeni message esithathu okay Ngani wabona lama frontana amasha? Ngathi ngibonise. Bengikade ngisenza screenshot nje lapha. Bengikade ngwabona lapha ku Facebook kade khona intombazana ade wapost esebenza esalon. Ngiyabona. Mfana ngiyithanda mfana yabona nje. Ngani wenzani? Uthi mbona? Siyabonga uNkulunkulu wami. Siyabonga bomazi. Siyabonga bozungu. Nimsikelele Nkosi yami umntanami. Yoma kodwa mina bengishilo bulukhona. Uzoba ngo left and right ama university bengishilo mngani mina ngiyakubongisa mngani wami. Mngani ngiqinile mngani. Yo mngani. Sebenzile mngani wami. Ngani? Uke wabona yini? Nje phasile mngani. Awu sengaze memeza ngaka. Iphasile mngani yikho belibememeza. Hoyi mama bazongidina. Bazongidina. Uzona ngendlela egqewula ngayo lezi imbongo ukuthi iphumelele lento. Yibo. Sebengaze memeza kuduma umhlaba wonke lona. Uyamuzi bane drama mngani. Bane drama. Yabo uphapha ngishina mama khona uSara. Ngathi ngane. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga abantu abami. Ngiyasiqhenya ngani kakhulu. Ngihle kakhulu imisebenzi enimenzile. Hawu siyabonga mayi. Yo mngani eCape Town. Ha yeke. I can't do it mngani wami. Mngani wami ngiyakubongisa. Anta nawe ko A5 yaba. Hayi mngani sebenzile. Yo. Mngani ngeke. Hawu mangase ngajabula. Angikhona ngisabona usoma mina ngisambonisa. Hayi kodwa bese akusena ndaba. Kuyafana noma engayevasi simezoqhubeka njalo umqondo wakhe. Angeke azaphasi. Isevasi phela bazomqeda abafana, bazomqeda. Mngani ozongidina yani drama. Sazi bememeza kangaka pho? Hayi shuthi khona abanye othisha bethu abethandana nabo. Lengane bingephi iziphasi bingamiseli nhlobo nje. Ngani kodwa vele ngishilo ngathi lengane libe ibhizi nabafana mntana. Iphase kanjani vele? Mina ngilinde usingaphasi. Angaza gore. Sebele ngathintwa wona lamagwini. Kodwa uyibo. Upapa umndawo kwani sebengaze bememeza kangaka ke nje. Uyangidina mngani. Yo, uyangidina. Hayibo, mina sengivele ngasuthana nokususa nje mngani. Kodwa ke kusizani ngaphela njobe ezoyivasithi manje uqhubena nomqondo wakhe nasevasithi kuyacaca. Angeke azaqeda uzomitha into ezokwenzeka. Mngani uzomitha, uzohlala la ngamithi vele uzomitha vele. Hawu ngibona la uthanda abafana. Indaba yalengane. Hawu, uzomitha vele ucashona ngaza mithi. Hayi yazi ukuthi ube right la. Evasithi bazomqeda nje abafana. Yazi bazomqeda. Hayi akakhohlwe sisi. Hayi vele azakubaleke la. Ngasecela ubuthiwe. Lelo khona mbono. Hayi bala secela. Ngicela ubuthiwe. Baba. Hawu yini kwenzenjani ngani yami? Ngiphasile baba ngiphumile ephepheni. Wadamgiye. Siwomgoza madoda. Hey kwazi kwakuhlelo usebenzile ngani yami usebenzile ntombi yami. Hey kuba uyazi baba ukuthi bengadle nje ngisho ukudla xoxa ngizolo. Ngikubonile begida amahashi la esifubeni sakho. Awusebenzile ntombazana usebenzile ngani yami. Hayi baba kuba uyazi ukuthi uphase kamnandi kanjani ulukhona. Phase ngamalengiso. Hey kodwa hayi bengiyibona leya ngane mntanami ukuthi hayi ngendlela nje emisele ngayo njengoba wadushilo hayi siyayibongela nayo isebenzile. Ayisebenzile phela baba siyabonga. Istress sami ke nje manje ukuthi ngonyaka ozayo sengizokwenzani njengoba sengiphumile ephepheni. Hawu mntanami akuhluphi phela nje usuphasile nje ngane yami. Phola nje impela urelax nje ube right. Na kanjani lizovela iplan ukuphumelele phola nje kahle ube right. Yabozwa baba. Yabona nje ngoba sekuphuma iphepha la ka-matric. Shoda wona ukuthi sekuseduze ikole ivula. Ya, qinisile. Oh, before ngikhohle bhange cha. Angeke ngithi cha, bana umona phansi.
Cha umoya phathi mzala mfana boyingane yakini. Cha bihambela yona lapha eMatric. Cha bihamba ibishosholozi ithi mfana iphuma no eyabangaka. Ayi ungasho uphinde kwami. Ayi ungasho uphinde kwethu. Hayi futhi ingane yakini ngiyayivuma isebenzile ngempela. Phela futhi siundaba omlonyeni kuyo yonke le ndawo phela ingane yakini. Emfetheni lukhona usebenze ngempela ndoda. Hayi bomfaka igcawa mase ngitshela iqiniso mfana bo lapha kini maduzane mase niyigwili mfana. Abo phela kwakukhona nesoqeda ukufunda. Hayi uyena kwakhe i-big house into lapha kini. Nami mfethu ngithembele kuyo lokho ndoda. Ungathembeli phela kuye yedwa. Nawe phela uthemba kuwe. Yabo njengoba nje nawe usufunda umatric kanje nawe fanele uveze sikubone. Ayingeke wena. Hayi wathi asivalile indaba le. Uyabheda wena ayingeke. Yeke phela ungiqhathanise mina. Qhathanise mina nolukhona. He, kambe niyahamba ke bantu abami. Hami ngitsheleniki wena ngoba ulukhona uyahamba uyale emazweni ko Cape Town. Awungitshele kwenzosala wenzani ke manje la emakhaya? Ewe mana ngizolinda khona phela ukuthi lezi izikole zasemavasithi zingithathe. Mazi ngingithathanga sengamane phela ngisuka impela ngiyokwenza amawukini. Yini ke manje lokho? Ukuziyela wena ngqo esikoleni uyobhalisela. Zengiyeza phela phela thina sifundanga abantu abami hey. Kodwa kungcono kamngane nami lokhona cause yena ibhasi unebhasari futhi nje kubalula konke kuyamenzela wonke. Mina mina abazali bami bakokhitshela imali. Cause sazohamba ngibuye yabona nje. Ungalilahli ithemba mntanami. Akukona ukuphela kwempilo lokho. Konke kusazolunga. Usazoqhubeka nawe ufunde izinto zakho zizovuleka. Ungalilahli nje ithemba. Konke kusazokhanya nakuwe. Hey kodwa ke malo ke ngiyakuzwa kodwa nje mina mami ngiphatheke kabi ke noma ngijabuleke phela hawu uzongishiya umngani. Hawu kahle. Uyale nami ngiyale manje seziyahlukana mngani ngeke. Nginifisela inhlanhla ke bantu abami ukuthi zonke into zenihambe kahle. Ngathi ngihamba kahle nase Cape Town. Ngiyanijabulela kakhulu bantu abami. Ngifisela okuhle kodwa. Hayi boma so phatha kahle siyabonga kakhulu sakuthembisa nje ukuthi hayi sobuya nje sikahle impela manje khona khulileka nje siyathembisa nje ukuthi uzokhandla ngathi uzoqhenya nje yey wena munye obo nawe awuye kuloko busy ukuthi uma kanti khona uma wakho nawe haxokisa mayi kahle umngane Hey yazi mngane angakholwa ukuthi ukhona phasa kahle kanje Hayi cha mina mngani sengikhuluma kuseqinisweni angijabulanga neze. Phela mpethu bekumele lo muntu abuye no level 7 bo eyibodwa. Kuyaziwa phela uyisiqonqo lo mntwana. Hayi kodwa mngani ke inapha phela ukhona asikhulume ngathi mnganami. Yini into esingayikhuluma ngathi? Hawu mngani phela unyaka nje obusunje mele sibheke izinto esizozenza mngani ngehlala emakhaya yibo. Uqinisile mngani. Yazi bese ngizwile ukuthi lapha eNewcastle kunemajuba college. Okushuthi nje nathi yasifitha since singaphasanga kahle singeke size sikhone futhi kuye varsity. Umqondo omuhle lo mngani. Ngathi ngiyabona sengihlala nawe resi ama yo cabanga phela kuthiwa lapha yana kunama club afence ngalendlela ngiyacabanga nje ukuthi sobe sishaya khona hayibo mkhani umuntu osoze nje aphumile omphile mfana kuyo sobe soyanyakaza baqinile bakumela hayibo mfana hayi phela mina ungangitshela ngobhuta kumphile uoverprotective hayi mina ngimazi ubhuto nje akhona overprotective la nje uyaphapha kodwa ngeke ngisazocela uma imali yabo khona izinto ezokusheshsha yabo sheshe senze izinto yabo Yeah mngani yazi uqinisile nami bengicabanga lapha yana ukuthi ngikhulume nobaba because ngiyazi vele ngiyahlale ngangibuza nje ukuthi since sesiqedile nje ukufunda esikoleni ngifuna ukwenzani Mama yabo mangathiwa lezi number zakho zengikejezi ayakutshela ngeke siphume Hayibo yeah uzongathatha nje uyazi hawo wena themba yini Ngiyakuzwa ke mama we mama singakwenza konke mama engifuna ukuthi ukwazi ukuthi hey man ngifuna ukukubongela we mama ngendlela osebenze ngayo esikoleni Hey mama usebenze kahle nabantu bakhuluma ngawe la left and right ayibona le nto le Baby ngiyabonga donation sisebenzile nje kuhle Mama ngayathi ngiyasho ukuthi ngibongela wena indoda yimi isebenze kuphi ngoba uthisha abadlali ngabafuna ukuthi ngipheni na kanjani ngisabuyela mina esikoleni kumele ngibe indoda eyenzani ezokwazi ukuthi iphande izokwazi ukuthi yonke into i-right kumina nayo ayibona le nto Awu kodwa phela nawe umusuku lokhu ukhuluma kakhulu ngoba phela uyazi ukuthi usengabuyela Mthunzi impilo ayigcini la uyo upgrade yabo yonke le nto leyo Mina ngeke ngisabuyela esikoleni asikhohle futhi mina manje athina ama plan akho kusukela manje Hey Mthunzi ngiyahamba nge Cape Town
Manje utshela mina ukuthi uzongishiya ngedwa la. Mthunzi phela ngiyofuna impilo engcono uyazi nje nawe. Hayi akuhluphe mama. Engingakusho nje ukuthi-ke cela ukuthi ungithembise ukuthi le phambili ngeke ukwazi ukwenza njani ukuthatha abangcono kunami. Hayi ngeke ngizokwenza lokho. Uyazi ukuthi lento engiyenza siyenzela thina sobabili ngibuye sonakekela lana yabo nje kumnandi. Hayi akuhluphi-ke nendoda engimizoyenza iqinisele ukuthi iba indoda eneqiniso kuwena yabo leyo nto. Mama uthi ngibone ukuthi sidlala nesiphuzane yonke into izoba right. Yabona. Uvelaphi wena? Ngibuya la kophiwa uleli. Usuhle sendleleni nje wena. Awusena kuthula uphumule la ekhaya. Hawu kahle uleli. Hawu. Hey, ulukhona la ngaphandle. Hey, ungundaba emlonyeni. Bonke abantu ababaza ukuphasa kwakhe. Hey, ungasashongo mfana wami. Nama ama SMS angena ngapha nangapha. Omama besociety. Hey, baba baza indlela umntana amaphase ngayo. Hey. Hey man, nami ngiyafisa ngabe yimi oyakuthi kangaka ko Cape Town. Ish. Hayi, ungakhathazeki. Anginawo usebenza ibanga leshumi. Kungekudala nje nawe bheka uzobusoka nodade usule phesheya kudadewenu. Hayi nami ngizozama ukuthi ngicenge esikoleni. Ngiqinise ngempela. Wasiyanda, awungijeli iwallet yami phela lapha ekamereni. Ngifuna ukuthi imali kwaJuluko uyongifunela igrand. Kodwa Oleti ngizibuyela ngakho kodwa. Hayi Yayi wena, ungazongidakaelwa wena. Ufuneka ukukhumbule phela ukuthi la ekhaya ususele wedwa. Sengizothuma wena. Udadewenu akasekho. Hawu. It's too much to praise, mbonga ngicela. Bonga abaphansi angigeli, ngkulele ekhaya kuningapheli. Phela bana ngibheki bangitshela ngebeef, bonga banqeni. Tshona ngezulu ngibanyathele emqaleni ngidlule kubamba ngiyazazi ngiyashisa, ngibuka kuma-cheese, ngiphatha ama-keys, ngiphatha ama-lace. Hayi ngabe yami, yabona nje ngoba sekubheda kanje sesisele no matric. Mina boy ngibona nje ukuthi ngidanga ngidouble light songs straight akekho boy. Ekahle ubheda wena babe. License yani oqala unayo nemoto. Boy. Phela vuka boy, ilicense yakuvulela amathuba omsebenzi. Ungakhona noyo drive ukhumbi ngikilo drive nama-taxi ngiyondala. Yawona iphuzu lelo mngani wami yazi. Nami ngicabanga ngiyobabona ngapha eGoli yazi. Hey, ngabe yami. Yabona nje ngoba sekubheda kanje mina ngicabanga ngiyovuthela license straight. Mthunzi mfethu uvelaphi? Hayi kahle kade sithini ngawo vele. Wa down kanje ntwana yami namhla kwenzakalani vele? Hayibo. Uzokuphunyuka phela boy mase kukanjalo. Kahle na ubheda uzomphunyuka kuphi mfethu umuntu lo? Into enhle phela leyo wena uboni kuyinto enhle mfethu ingane isizokwazi uyofunda iqhubeke nezifundo zakhe. Abafuthi angiyalela ukuthi uyofunda le. Uthi manje sikaze ukhetha uyofunda leni ekubandeni kuyabanda phela le. And futhi boy yabona manje uzokuphunyuka ke lo mntwana. Vele uzama indlela ukuthi umnqande engaze yothanda amakhala ngifana. Ingqondo. Manje ungitshela ngenza kanje. Yabona boy, hamba ubona unqina lomkhovu. Uzokusiza kunqina. Lezinyanga lezeni lezama-2000 doda. Lezinyanga zofika zingithole isikhodo na. Ngiyakutshela boy, yabona loya ngiyamthemba mina. Ngimthemba blind yabo uzomnikeza imitho brew. Nabanye phela ngizobukela khona mina kusasa. Ngokusasa. Nazo-ke boy. Adamukele khona. Nyangenkulu. Njengoba ngilana nyangenkulu. Ngidinga umuthi ongibheka mina ngedwa. Imhlola yini? Ungibona ukuthi imncane lo xa sikuyadlalwa lana. Anginami usokudlala mina la. Ngidimsize la kunentokazi la ehamba ngikudala. Manje izokungiphunyuka le ntokazi nyangenkulu. Ngicela ukuthi ungilekelele. Yabona mfana wami, kumele wazi ukuthi uzokhokha. Uzokhokha ngempela futhi kakhulu ngoba kunasikhathi sokudlala mina njengamanje la. Nkulu imali ubala nyangenkulu. Ngicela ukuthi ungilekelele nyangenkulu angishaya ngokulahlekelwa lo muntu ngimkhonze kakhulu. Makhosi. Yabona mfana wami lana
kuzomela ungilethele isithombe sakhe ngifike ngisebenze mase hamba ufike usigqiba le ongaziwa khona umuntu futhi khona abantu bakhona abangasho nje ukudlalela ngakhona Nyangenkulu tshela mina Nyangenkulu lo muntu lona ngiyaqala uzohamba lo muntu lona mangingazi ukuthi singakwenzani Nyangenkulu ngiyacela ngixolekelele mina la into ikhala nominini namanje noma kuthi zonke izinto zakho eziphethe iphelele zonke ungayiletha namanje ngifike ngisebenze mina ngiyacabanga ukuthi Nyangenkulu ukuthi ayindawo namhlanje Nyangenkulu uthi mina ngixhume ngibe indoda neqiniso ngizolanda lesithombe ngiyabuya Nyangenkulu ngicela ungilekelele usheshe isengefana ngoba nginohambo ngiyahamba ngiyale kanti ungazange sekho Nyangenkulu yebo Yona afana mimi lana ngeke zidabuleke afana. Uzobona kahle uzozwa ngawe usobuya la. Yabona lapha nami ufika hamba ufika usigqibe lapha usigqibe la ngandlu khona abantu kakhulu ufika usigqibele usigqibe khona hayi tshela fana lapho ngezidabuleke lapho yakutshelana ngithemba akubongwa ke fana akubonga kufanele khanyisa mase kulungile Nyangenkulu ayina so ke fana yebo In my eyes, no place to hide. Lonely whispers. Hawu, kodwa mngani yazi nje ngitshela ukuthi wena ujabulele leli thuba elingqayizi vele ngakula eliyakude kanje. Of course mngani ngijabule. Uyazi nje na ukuthi I'm worried ngomthunzi yo. Usenzeni ke manje umthunzi mngani? Yazi umthunzi yo ubungambona ukuthi ubephathe kabi kanjani manje ngitshela ukuthi ngiyahamba mina ngiye Cape Town. Yo, abamngani nje umthunzi mina ngabe yakujabulisa. Manje lo mfana lo uzongilinda. Yabo ngoba usho njalo mina ngilinde ngize ngibuye ngibone ukuthi userious ngami ngoba cha ngempela mina ngifunde mina. That's the point mina. Kodwa ngifuture enhle kabi. Ngifuture enhle kabi kumele uyilandele. Futhi uphophela phambili. Into esisele manje ukuthi sijabulisa abazali bethu. Siyabafana. Yes mngani. Ngiyabonga kakhulu mngani. Ngeke isikhathi sihambile bana mina ngihamba isaruzo ngithethisiwe amazi nawe ngeke. Ma wakho ayikodwa awusiphela zena namkhozi ngiyase ngizobhoreka. Okay ke ngiyabona. Sami ngani yo ngithathele mfana ngithathele.
Usaphila nithabisa mntanami? Ngiyaphila ma. Umama lo akaMalevu ngithumile ukuthi ngizosho sekuphinde kwashona futhi kulo mdlalo lo umgodla sinosha futhi. Hayi, umuntu ozahlupheki lo mgodlo. Kushona njalo nje kulo mgodlo wethu. Awungitshela nje ufethe amafuthi sengizoshaphi ngoba inyanga nje inje. Nayo bebalisa impela. Ngiyabonga kakhulu mntanami ukuthi uzongitshela. Ayisendosela kahle ma. Hawu, ungakahambi nje. Awungitshela kuhambe kanjani esikoleni phela ngoba benifunda nonke le nto lukhona. Ma khambanga kahle. Hawu mntanami, ungakhathazeki. Kuzolunga. Akusikona ukuphela kwempilo lokho yaso. Kufanele ufunde uqinise ngonyaka ozayo. Ngiyabonga ma, ayisendosela kahle. Ngiyabonga Ntombi yami uhambe kahle ke nawe. Khule mfethu ngayenza ke mina into lesathi ikhulumile sinoxaka ndoda ngalola suku lolu. Mthunzi mfethu. Sure. Angitshela ukuthi mfethu ubhizi nalomsangano wakho ezangoma futhi. Ukube bokuwubhekana lesimo lesi ubuzwenza njani? Ngiyacabanga mfethu ukuthi nawe uzophuma. Ubone ukuthi ukhankasa ngaziphi ukuthi ubone ukuthi uyinqanda kanjani. Mfethu akele ngiyamthanda. Ngizwa kahle yonke lento esho mina usewalalela inhlakanipho uye lokubhayizisayo. Inhlakanipho mfethu angiboni ukuthi angangibhayizisa ngifake emahlathini. Asikhohle mfethu indaba zami okuhlezi ungahlulela. Manje lakho kuthini la izolo? Ngithulile ndengane. Kahle mfethu lo muntu lona mfethu ungaphamele ngibona usanda kufika ubuye khona izolo yabo. Ngiyobona yena njengamanje. Eka ubani isikhathi yombona. Isikhathi sokuyotosa lesibheka uphasi 4 mfethu ngiyacabanga ukuthi uzohamba kahle mfethu. Tsunzelanga mfethu. Hayi njalo ngibona. Siki strategy ngesilent trans kodwa kuyitrap ushay flake step aside imonga bawchimang khehe bachimbo sufiko sisitonsela namagoni bawo dipamuza le party vele kudasi dimo sasa ma chance kanti kudala silawuzola imali iphayizela ikasi awubona iqhatha nenkeda usikuvu kuluvu khokho vula umkhophu makhomba ukufa kukulivuna la ngifika khona sanika Lukhona bo. Vuka bo ibhasi isiyozikushiye bo. Kanti usahambini. Hayi awuvuke wena. Hawu. Wesiyane, angeke uzukholwe. Udadweni ulele ho, uthongo. Uphupe never. Uthanda kabi uthongo lukhona. Afisa uwazi la kaya khona phambili obevuso ba. Yiko phela ngize ngiyomngqongqozela. Angithi sengize ngambela namanzi agesi. Buke namanje. Ihleli ngale kamera nakavuke. Ngizohamba mfana wami, ngiphelezela udadweni. Ngimusa le elokunaneni emabhasini. Ngicela ukuthi ungahambi la ekhaya. Angifuni ukushiyela ekhaya ngekho umuntu. Ngifuna usala ugada la ekhaya. Yazi already bengithi ngizoyi groundini kodwa akayi. Ngizohlala. Akunenkinga mfana wami ngiyabonga kakhulu. What's my sister? If you call it time. Angazi mhlawumbe ithathe lezi ngane lezi la ekhaya ngale. Nakanye ifoja ke into ukuthi ngadala ukuthi ngingene ekamereni lami. Manje mangibheka into zami angiyitholi mina. Sazi mfowami. Yendaba nafana isikhathi wena ujavuka ngabo 12 nje. Hayi my sister ungabusangibuza ukuthi yini ngifuna uColgate bheka wena my sister ungathi ngiyakuphoqa ngifuna ukuthi ungibheka. Ukhapha umama uyahamba uyogeleza le ekhaya. Sukulakile ukuthi ahambe namhlanje. Injalo imzuzu. Hayi uyamtshela usikize ukuthi ahambe kahle Nkosi yami. Hayi akuhluphe my sister. Sosa singboleke yakho phela uColgate ngizokwazi ukugcina isikhathi. Sithe lapha into zokugeza. Usho nje. Mana kodwa le into zakho zokugeza ngithitha into zakho. Hayi hamba uthatha manje. Funa umthunzi. Yona lukhona. Siyahlanya ngani? Uphi umthunzi? Yayi wena, ngithani ku? Ngithatha amanzi ugeze. Lozishiya ibhasi. Funa umthunzi mina ningeke. Hayi, ngani ngiyangibukisa yini? Kwenzakalala phakathi ngumngani Cape Town akafuni ukuhamba manje ukhalela indoda. ngale ngasho ngathi lento ayikho indaba yakhe ngani ayikho into awubabheka abasayibamba kwala ninje ikhalela indoda. ngani I wash my hands without water. Ayikho yabona lento leyo ukuthi uyavasithi uyahambe Cape Town abaje dlala sabafana mngani. Hayibo, wasakalani?
Hayi manga. Kanti kwenzakalani ngomntanami? Hey, buya ngathi uphambene lo mqondo mangithi ngibukisisa kahle. Umthunzi waplana ke busy engimemeza lo mthunzi wakhona. Umunye umfana nje olisoka lakho agumede ngapha. Wazongiphoqa umntanami. Ukhala nje kangaka kanti baba nomqondo ukhalela umfana. Hey mina ngavile ngabona ngathi lukhona. Ngeke vuma umshula umthunzi la emakhaya. Ubuye uthi ngingasahamba ke phela manje. Ngoba ibhasi limshiyile. Angiyasakwazi ukuhamba. Ey. Sokwenza njani manje? Akasekho futhi usihambile useshonele. Angimazi mina lokho ngishonele. Kumele simthole ngokukhulu ukuphuthuma. Ngoba ikhona inkinga ekhona. Hayibo. Mina lokho ngidida manje. Mumva nje bejobela ukuthi uhambe eCape Town. Manje akasafuna ukuyiphatha lo ndaba. Ulokhu ulahlekelwa umqondo. Kufanele simthole ngokukhulu ukuphuthuma. Sombheka. Asambe somfuna. Mthunzi. Hello. Lukhona. Right? Unomthunzi. Asimazi umthunzi thina lukhona. Afana ngobusandleni ahamba wena. Hey, umthunzi wami. Kwenzakalani ngawe? Kukhona indlela ogqoke ngayo. Ufuna umthunzi. Lukhona afana ngobusandleni eCape Town. Ngani kwenzakalani lana? Hayibo, ngani ngimale njengawe mina ngazi nje uthi akuseba abathathu balana nje sebeyamthakatha vele. Ngani? Ayi mina mngani ngiyasaba mfethu. Bafe usiyahlanya lukhona. Yo, hey. Hey cha bani sona lethi. Hey madoda naphika. Ya siyaphila mntana. Wena mfethu yazini. Cela nje ukubuza. Awuzange ngani izolo egroundini? Ish madoda. Asabalekile lo. Anisho madoda. Aningibonelanga ulukhona ngapha. Phela. Ey, mfowethu cha, ngabe ngihamba manje ngimbona. Hayi, nami mfowethu, hayi angikakambona. Azini machita. Okay, ngizonibona labo. Hawu. Umthunzi. Yebo. Wena. Walala lesikhathi kwesishana. Ufuna umthunzi mina. Yebo ngimelanga ngabe se Cape Town manje. Thabisa ufuna umthunzi. Okay, umthunzi sendlini ithi ngibize le Linda kancane. Mthunzi. Yini? Ulukhona ngathula ngaphandle. Ulukhona. Kula ngekhanda. Yena. Phela imedia yami ngitshela ngayo kula ngekhanda uchaza ukuthi mawuthi kula ngekhanda. Phezulu uhleka yedwa. Akudwe ngembona. Mbona bafana mbona. Likhona yini manje? Yini lento? Mthunzi ngifuna wena mina. Ufuna mina mana wo. Akumele apho sesigele ulungisa izinto zekwesigele. Mthunzi ngeke ngishiye mina. Hayibo yini manje? Siyahlanyana mama. Mthunzi. Hayibo yini manje lezi zinto zakho manje? Ngize ngishiye Mthunzi. Hayibo yini manje? Mthunzi. Sakumani bafana bami. Awusawubona mawunjani? Ngiyaphila. Anizange ningibonele ulukhona lwakwaZungu. Hey, mina mangazi ngimbone yazi. Bakithi inkosi yami. Umntwana wami uphanjela lo umqondo. Ngani ngibona ngihamba la ngifuna naye. Hey buma, ulukhona seyahlanya.
Kunjalo abantu abami kuya kanjalo. Usho yena lo smart impela lo smart kanje? Ngisho yena abantu abami. Awu madoda. Hey noma nenzawunga usokubhekisa yena ngoba umtholi. Kulungile abantu abami ngiyabonga kakhulu. Mwana. Umngane ubonile yini manje? Umakhelwane. Sewenze njani ke futhi manje ngale ngane? Akekho right. Hawu. Ushanyisa mngane. Sewenze njani ke futhi manje? Mngane awubonanga. Yabo ekseni ngathi ngizimpuma. Bengiziphumile eminyango. Ngathi akasekho right ekhaya. Hayi kodwa naye bengaze bemenza ukuba abantu. Izenza ngcono phela lengane. Mina mngane singqala ukumzwela yazi. Hayi akafuseka akahamba yofaka imzweni nje nakancane nje. Baba ngeke uzukholwe yazi into engizokutshela yona. Hawu kwenze njani manje ngane yami? Uyamkhumbula ulukhona lo wazungu? Oh ngiyamkhumbula lo mntwana okaZungu lo nangu lo obeyisiqenqo nishaya nonke lapha kwa10. Yebo impela baba. Kwenzekeni ngane yami? Kuthiwa baba usehlanya ngekhanda ucosha amaphepha izwe lonke leli. Hawu phela amaloyo ke lawo amaloyo phela yazi. Hayi baba nama ngikhola impela sebengaze begangula ukhona pho. Hey hayi umona ifale ezinja mntanami ifale ezinja umona. Hayi baba impela nama ngikhola ngoba le ntombazane bekudingeka ihambe nje iyele eCape Town iyofunda khona. Awubuke nje madoda bizobuya lengane ithuthukisa isizwe la ithuthukisa umphakathi. Bengiyithemba futhi ngendlela ebiyi-bright ngayo. Baba ngikhola impela nami. Isitha somuntu omnyama umuntu omnyama impela. Hayi kunzima kulomhlaba man. Singanisiza ngani namhlanje? Ilethe umndodakazi wami mama kaphilile. Kwenzakalani? Sibuya ngathi unesimo sokulahlekelwa umqondo. Hayi ake sikhuleke size ezingilosini ukuthi kwenzakalani. Kapeta. Konakele. Azisibanazo inkosi yami. Yabani. Kunzima yasinda. Emagameni amathathu elikayiseni lendodana nelikaMongcwele. uNkulunkulu onamandla ngiletha kuwena nginelutho ngiyini ngiyisoni. Naba abantu abakho ababili kunzima kisinda kuyehlela. Mawuzubabheke uNkulunkulu minjalo. Mawuzungibulele ukuba kwenzakalani. Anginawo amandla kodwa wena onamandla. Makube ukwazi kwakho nokubona kwakho konke okuzovela nokuzobonakaliswa. Makube kube yinto eyiyona yona. Awukodwa uNkulunkulu ominjalo Mesiya onamandla. Ngicela kuwena Mesiya ngaso sonke isikhathi. Kwanzima ezweni sakhile. Kunzima bakithi. Kwenzakalani? Ngibona lo mntwana umuntu ontengentenge. Nasesimeni sengqondo uthi kamzisekile. Uthi umuntu kimi. Kukhona isoka la lo mntwana elathatha isithombe lasigcoba ngomuntu omubi kakhulu. Waze wayogqithwa phansi. Ukuze lo mntwana athole usizo kuyomele lo mfana amkhiphe lento amfaka yona. Hayibo, ngabe ngempela uye lo mfana konke lokwenzakala kwenziwa lo mfana? Impela lisho kanjalo izikini. Ngempela kanti kahle lo mfana. Umthunzi wangapha kumele bengutshela ngayo. Asiyeni khona njengamanje. Usashisa kusenje. Angenziwa njalo mina ungijwayela kabi lo mfana. Umthunzi. Wethabisa. Awungibizela ubhuti wakho lapho. Laba mbiza ngokuthi umthunzi. Eze la. Yebo mama.
Usawubona ukunuka? Sawubona amasimba, he? Yile nto yenza umntanami, he? Umenzeni umntanami wena? Umenzeni umntanami? Masimba amalo menza umntanami. Buka umntanami uyahlanya kumanje. Uyangizwa kuthini? Ngidlala mfana wami. Ngithi lento ngifanele umntanami. Ngithi ngifuna uyikhiphe. Uyangizwa? Uma ukuthi awuyikhiphe, lo muzi uzongqongqisa wonke ngomlilo. Uyangizwa? Uyabona wena lesigaqa lesi ngizoyishuka mfana wami. Uyangizwa? Uyoqalekisa usuku owazala ngalo. Ngithi khiphe lento oyifaka ingane yami. Asambeni nini? Ha, futhi Yenyanga enkulu nto ngisabingelela nto sithini ngaloya muntu ongiphe wona. Hayibo. Sekwenze njani manje Mthunzi? Sisekingeni yenyanga enkulu. Loya muntu loyana kanti kahle sithini ngalo yenyanga enkulu. Unginika umuthi radio unginika umuthi ukuthi ahlanye medium lapha. Kanti nawe uthi ufuna umuthi onjani? Yenyanga enkulu. Wathi ufuna umuthi onjani ngempela wena? Yenyanga enkulu. Loya muntu loyana uyabheda yenyanga enkulu nathi imapho seyishanga ngokungidla ngamankomane. Yenyanga enkulu ithini ngaloya muntu akungichazele yenyanga enkulu. Ngakutshela ngathi mina ngisinto ukudlala mina. Ngeke ngikusize ngalutho mina. Nyanga enkulu. Wena mele uhambe uyogubha isithombe lapho wasiqhiba khona. Wangeke ngikusize ngalutho mina. Oh, la nyanga enkulu kushuthi wena ungishange isithupha la nyanga enkulu. Wena nyanga enkulu yaphetha batsheleni amajithi ukuthi uyimbumbulo wena umdubulo yenyanga. Wena ubuka mhlawumbe inyanga umuntu ukuthi ukwazi ukumqondisela la muntu asiyahlanya manje medium. Hayi la nyanga enkulu wena hayi gubha isithombe. Lo mama bancane abantu abasithandela into ezinhle ngathi akuboni lo. Yabo nje mina nawe sizoya nje kude kabi. Sofunda evarsity sova u2 singahlwa nje ngokufunda uyazi nawe. Kahle kahle boy ayitsanda le mpahla yakho ne. Lengane kahle kahle Mthunzi ungabusayiyeka boy iyakuthanda phela le yangane leya. Le mama lo yabafowethu ngifana lapha apha khona. Sofana ndawonye lo yamuntu. Kani ngibhekeni kahle manje. Mthunzi phela ngiyofuna impilo engcono uyazi nje nawe. Elo ukuthi ungithembise ukuthi le phambili ngeke ukwazi ukwenza njani ukuthatha abangcono kunami. Hayi ngeke ngizokwenza lokho uyazi ukuthi lento engiyenza siyenzela thina sobabili ngibuye sonakekela lana yabo nje kumnandi. Hayi akuhluphi ke nendoda eyimizoyenza iqinisele ukuthi iba indoda eneqiniso kuwena yebo lonto. Asho-ke kabi yami ukuthi usubuya khona. Ngoba izinto enizenzayo Mthunzi niyadala madoda. Kumele ngenze njani ngibhekana lesa simo lesi? Awuzi. Kodwa mfethu ngakukhuza ngale ndaba yakho kulalela inhlakanipho ngoba ngayibona lento isaqala ukuthi izophelela buka manje. Akumele ngenze njani kana phela ngigayiqhinga right. Kodwa ngoba ngizamile ukuthi ngenze njani ngilungise ekutheni nabe right. Hayi akuhluphi man. Kodwa mfethu awuthembeni wena ngakukhuza usaqala ngoba ngangiyibona lento ukuthi izofika lapha. Maye usenjani lukhona lapha ekhona? We bhuti wami uyahamba yena ngithola. Ya umuntu ohambayo kusho kona ukuthi seka right.
Ya mfethu ngiyakuzwa ukuxolisa wena usuke wazama mhlawumbe uthi uxolise okungenani wehlele ngezansi. Ibheka ngithinde yangane mzane. Ngibhekela ubala yangane mzane ayazi nawe. Emthunzi mfethu into ekumele uyenze leyo mfethu ngaphambi kokuba ihambe lengane yabo ngoba yahamba ungaxolisanga noba ezinye izitha mngani nami ngiyakutshela hey. Hayi into engizozama ukuyomcheka mfethu lukhona before ahambe ngoba umuntu ozohamba nje manje ngiyekudala ngithona. Ungazami Emthunzi mfethu awenze njalo mfethu akucela mfethu. Eish ayikhule mfethu athi ngibone ukuthi ngishintsha kanjani ngapha isingenhla sami bese ngiyamvala. Hayi ikhe ngaphandle. Ubungcono kakhulu khona mntanami ubukeka umqemane ngiyajabula ngendlela engikubona uyiyo. Hawu ma ngiyabonga kakhulu bandla. Hey ngiyabonga nakuwe Siyanda ukungibekezelela nje ukungaka lesikhathi ngisabambekile. Mina ngiyajabula sisama ukubona usungcono kanje. Angithi mina usophinde phela isimilo sakho. Bantu bami isidlulile leyo nto sesibheke okuhle kodwa manje lukhona mntanami njengoba uhamba leli thuba lingayizivela wonke umuntu uyafisa ngisacithi ngokuhamba uziphathe kahle uzungakhohle ukuthi la uyakhona uyokwenzana. Yebo ma khuleka ngizozimisela nje ngiphathe kahle hawu bese ngiyabuya phela ngibuyele ekhaya ngizoninakekela nina nobabili. Ubabonile abafana ukuthi benza nani ukhelela abafana mntanami uziphathe kahle uhamba uyazi ukuthi uyofunda la uyakhona. Phela zelo usisi wakho ke wena ungishiyele ebhasini. Ngiyakuthanda mntanami kakhulu yes. Ngiyakuthanda uma. Sewa. Yona mfana wena. Wena mfana, funana. Funana. Manje nto akumele ukugule ngesiphetho wena. Nakanye angizile kuwena mama. Angizile ngokuzokuphazamisa sengizovela ngihlala odabeni. Indoda eyimi iyaxolisa mama. Xolisa ngakho konke ekwenzile. Into nene ekuphazamise kuzona. Njengoba kuumuntu ohambayo. Ayikho enye into engidinga ukuthi ungixolele kuyona ngaphandle kokuthini inhliziyo yakhe ithola indawo yokuthi ungixolele. Nami ngiyathemba ukuthi ngizokwazi kwenze njani uthola indawo yokuphumula enhlizweni. Azuthuza. Angikhona ukuthi kuba bonke abafana ngigila kanje. Nakanje na. Uyafana nabanye. Mama ngisacela ukuthi ungixolele akukho okunye ngaphandle kokuthini ngiyinikele kuwena. Ngiyathemba mama ukuthi kuyakuthokozisa ukuthi ngivelile ekuthenini ngizoyinikela. Kube umunye umuntu bengeke ayenze lento le. Ngiyakutholela kodwa nje. Angiboni ngizophinda ngithini. Ngisafuna. Akuza we mama. Hayi umuntu wathi sifuna lapha. Uthi sisendekile. Okwenza sesiphathe ufoni. Echabe baba. Ya, naso. Push him through. Danke baba. Vuka baba, ubuthinta. Nabo ungayibuthi. Dank. Thatha umshiza baba, uqhubeke ngendlela kusaya lapha umuntu okushayisa. Philisa isandla baba. Phephe.